ngazanyanya. Ngazanyanya yo. Was that spokesperson yasaka Bolt? So ile ndaba le yasamthanda umathi angithini guys yo I yaza bazwisa ingane yabantu obuhlungu yezwana. Ubani ongazi ukuthi lezi guys abantu kade babe reporta ngoBolt ukuthi babanjwe inkunzi kwenzekeni and uBolt akazenze lutho guys. They have never responded or nje bethuli. So manje sebethi hey there were no records ukuthi umathi angithini u requestile on that day wara and also le baba, oh my god, lento ngicasule kakhulu futhi uthi emva kokuthi sebemenze yonke le yanto ekseni bamrequestela umfana. Yes, it's highly possible ukuthi bamrequestele. It's highly possible ukuthi bamrequestele. I don't remember if ngiyakhumbula yini. I don't know if you remember some time back ngiye ngabhala ngiye ngenza video about my friend ukuthi bam abducta lapha ya ePretoria. Bayana emahlathini koPretoria West. So lapho she had to beg for her life ukuthi bangambulali or bangamenzi izinto ezisnacks. And then lento le yama-ransom 10K in so she had to pay for her life because bengenayo imali washo ukuthi akanamuntu futhi ukuthi bamfonele abanikeze leyo mali. So what happened ke ukuthi they offered to take her to Centurion because she was gonna come here to my place why she imoto yakhe la umnganami. So kwamelezelana azolanda imoto yakhe maze ke yakuba. Hey guys, so from Pretoria West drive bethi bayamletha la. So the guy who was driving her wathi ngeke ngikwazi ukuthi ngiye Centurion sekugood, so wamdropa Pretoria Central. And then bamrequestela guys, yes, bamrequestela iBolt. Bamrequestela iBolt yafika mayifika. So sebehamba uyasho ukuthi umnganami ukuthi ngavele ngakhala ku drive ngamtshela ukuthi sekwenze ukuthi bebengibambile labantu bayana Pretoria West bangirape kodwa abangibulala luckily. So ngiyacela ukuthi ngicela capture ama details ale trip ukuthi ubani o requestile and from which bank account because babe requesting ngecard. So mengabe vula ama details driver dololo. There was nothing. There were no details. Nyangizwa? So ngoba bethe they can. They do request for people. Kuya ngokuthi mhlambe ubancenge kanjani. Wakhala wathi ngiyaxolisa wancenga. They do request. They have a way to wipe information. Uthi nami kanjani? I have no idea. Angazi wangempela ukuthi kwenza kanjani but bayakwenza. And then suke kulokho but iBolt kuba ne trip details esendwa kwi-email. Yes, there are those emails when you request Bolt vele bayakusendela trip. But who doesn't know ukuthi lezi gebengu mazikubamba angithi zayithatha ifone bathi vula bafuna ama-pin bangene kwi-account yakho ba wipe out your bank account. Angithi bayakwenza lokho. Masebenzani? Masebe delete your Apple ID. Masebe delete Apple ID uzowanyapha ama-emails. Ukubuza. Uzowanyaphi ama-emails. Bayiwipe ifone labantu. Ama-records uzowatholaphi. uBolt uyazi vele ukuthi i-account yalo bhuti ya wipe. Email account yakhe I mean Apple ID, if it was Apple ID or if phone ya wipe. So there's no way for him to get ama records ama emails. And what's funny, Bolt is highly capable of deleting ama records a trip. Angisiba ne database yama trip. Database yakwazi ukudelete ama records guys, come on. Oh, come on.
Mawukuthi badelethile uMatha ngithini is not the first one ukuthi bamdelethele ama details e-trip. Khona omunye ugelwa efuna refund. Benza njani ba delete ama details. Jiki akasayibona e-trip. Akasawabona ama records efoni yakhe. So ningazongitshela ngoBolt mina. Hey ningazongitshela. Hayi fuck man. Yo nginyanyile, I don't wanna lie. And then lama inle ama screenshots lawa a trendayo nje bathi uMatha ngithini hey beku yini grinder ini wathola umuntu bambamba inkunzi bazingani ukuthi leyo nto yenzekile. And what's funny ukuthi lawo message aphelwa abantu vele aba drive Bolt. Because I remember the other one lapha egcineni the last line hayithini wakhuluma wathi angazi our cars kanjani. I'm like our cars shoot when you're a Bolt driver mos oyenza mistake lapho wakhuluma ngaye bese khohliwe ukuthi no ukhuluma as a third party or whatever. So nje guys imani kancane mawukuthi uMatha ngithini vele ke lento eyenzekile ayenzekanga then asazi ngenzeka vele ukuthi akwenzekanga asazi because akakaphumi yena wasitshela ukuthi kwenzakalani asinikeze updates usathulele. So it is possible but abangaphiki ngalendlela because lezi zinto abayiphikayo ziyenzeka. Bayadelete account, bayawadelete ama emails, bayawadelete ama records ka Bolt database bayicleana nje kungabi bikho ama records akho. So uzoyithatha evidence oleyo email mewukuthi phone bayintshontshile bawipe yo ubadelete yo Apple ID. So guys labantu abahlezi bebanjwa ku Bolt shuthi nabo basuke beqamba amanga nabo basuke beku grind abafike babanjwa o basuke bekuthinta abafike babanjwa akaze kwenzeke lutho nje ku Bolt. Hey man kancane nini musana kusenza ilima. Hey man fuck nanyanyisa shame angifuna ungasho. Hayi nanyanyisa ngiya understand vele ukuthi kubhlungu because sekumoshakala business indlela enenza ngayo imali Bolt drivers. I'm so sorry that is happening to you ngoba ngiyazi ukuthi akunina nonke enenza le lobugebengu kodwa niyazi ukuthi lobugebengu buyenzeka ku Bolt. Niyakwazi lokho iqiniso nalazi nina into ekumele ngabe niyayenza mhlawumbe ukulwa against this thing because some of you niyabazi labantu abenza lobugebengu kodwa you're not doing anything about it. And niyazi ukuthi ama safety measures nje ka Bolt awathathwa ama driver awavethwa nokuvethwa kufaka nombani. Guys at least ke faka nama camera ke emotweni zethu ezenu I mean kuze nathi so feel safe nyana. Yenzani ushintsho guys wangempela ayingeke akukho right manje. Siyasaba hayibo siyasaba. Hey guys you ngiyazi ukuthi futhi nina kungabi nandaba kakhulu neBolt because nani nihlukumezekile as drivers. Ngiyakwazi lokho you are not happy indlela eniphathwa ngayo ka Bolt. So zamani nani guys ukudla lokho eniphucwa kona emlomeni nizozondla ngani ingane zamani ukulwa nalento le. You know the people who are doing these things. Install cameras on your cars. Just so feel safe guys, come on. I think I'm done talking. Siqhubene tebengenza futhi bye. Ngisho la ukuthi uma ngabe ukuthi umgibeli osebenzisa lezi imoto ukhalaza ngokuthi uhlukunyezwe udriver lezi imoto before abhale statement eside esikhulu esikhuluma isingisi mhlambe esiphezulu sayicela ukuthi umuntu akaveze lokho esengikucelile
nansi itrip ekade ngiyithatha isuke endaweni ethize iye endaweni ethize, imoto inhloboni, uhlobo lemoto, udriver, inumber plate, everything. Uma ngabe kumesha lezo zinto sizobe sesilekelele kutheni udriver simthole. But manje kwi-statement ekukhulunywa ngaso samfowethu ayikho into ayivezile nekhomba ukuthi itrip ubeyithathile wasuka phi wayapi kwaphelelaphi. Sibone istatement esibhaliwe, akukho ukuthi nangu udriver weBolt or udriver wa Uber ebengimrequestile ngisuka endaweni ethize ngiye endaweni ethize then ngase ngithola sengihlukumezela noma sengibanje inkunzi. Njoba usho ukuthi ayikho into yokufakazi kulokho ngoba yena uyakuveza ukuthi indlela ahlukumezeke ngayo ile nale. Enokwesibili angicabanga ukuthi lafuze mhlawumbe makuthiwa uhlukumezekile la kuyona imoto leyo sikunzima kabi ukucabanga isikhathi sokuthi kusafanele ukuthi ngiqinisekise ukuthi ngithatha ubufakazi bonke obufana nalobo. Nina nithi kune-email okufanele bekhona, lo email leyo kuyiyona ephethe imininingwane yonke. Abanye bathi ayikho into enjalo. Ikhona mangabe like uma ngabe uzosave inumber zakho efonini yakho ngiqale lapho uyayisave inumber uchoose ukuthi ufuna zibe sefonini noma zibe kwi-email. Once wena wakhipha i-card lakho wathatha i-email yakho wayifaka kwenye ifoni yomunye umuntu yonke lento iyabuya kuwena, yabo. Njengoba thina si-KZN e-hailing council sike saxhumana noBolt. uBolt ukushilo ukuthi ayikho itrip ebekhona eyenziwe umfowethu ngalezi ikhathi ayikhulunywa ngazo, but itrip evelayo itrip esekuseni ngabo 3 nakhona lapho fanele ngabe yena uzivezelile njengoba sengishilo ukuthi nayi imoto engithathile imoto so sikwazi ukuthi thina njengecouncil sikwazi ukusecurate imoto sibheke simthole udriver levela ngokuthi lekuseni yapi ngoba uma kuzwakala ngalabo 3 bese requestelwa ukushiya imbuzo ke lapho nakhona lapho mangabe ukuthi umuntu ukubamba inkunzi ubani orequestelayo. Umuntu ofika kubamba inkunzi bese yakurequestela again kade usureportile ukuthi wena ubanje inkunzi. Yakho evelayo leya sekuseni ade requestwa nina njenge e-hailing nithola kuBolt ibiyapi lo trip leyo ibani emsaphi kanjani evela ngo3 ekseni ngicabanga ukuthi ibisimise endlini amaphutha enziwa abafowethu la ake ngibeke kanje lento, yabo, ukuze kuthiwa e-hailing usuke uverify udriver nemoto ayidrivayo ukuthi imoto yakhe le wena urequestile yafika imoto yamesha nezinto ofuna ukuhamba ngaleyo moto. Iproblem eyenziwa abafowethu la beze beyithole sebebambeka abanye ukufika ukubona uhlobo lemoto lezi imoto ezisebenza e-hailing ufika ucela umuntu ukuthi ungangibeka ngamalini endaweni ethize. Ngaleso sikhathi sekuthatha lo muntu kunokwenzeka noma yini endleleni awukungitshele ukuthi ngalesikhathi sekwenzekile sizokuthola phi thina sikudingayo. So umndeni wakho sabangani bakho ngoba wena ucela umuntu akade eyimeli noma uqhwetshiwe wabizwa kwathi wawozogibela naye imoto wathi wena uzokhokha u150 navumelana. Uma ngabe kusala ifoni yakho kusala iwallet yakho kulo muntu uzomthola kanjani? Kanti makuthiwa sikhuluma nge-e-hailing sikhuluma ngomuntu osuke umrequestile wafika nemoto yakhe efana nale ela kwi-app kwawuyena udriver waverify zonke lezo zinto, then bese sikukhuthaza ukuthi umgibelo walezi imoto share itrip nomuntu omthembile nomuntu osendlini noma nomuntu osekhaya. Ngihambe nomzwa kaNgcobo uhamba ngemoto so yonke into corresponda ngingenile emotweni ngihamba naye. Then after that mangabe usufikile la ufika khona usuzokwazi ukuthi futhi uphinde usho ukuthi hayi usengibekile la ngifisa ukuya khona. La uma ngabe uzobhala incwadi wena uthi mina ngibanjiwe kodwa manje lemininingwane esicelayo thina ukuze sikwazi ukubheka udriver ayikho sizokuthola kanjani? And uBolt uya confirm ukuthi ayikho itrip ebekhona. Ekseni akuyona iyona lengaveli ayiveli kanjani? Ivela kanjani le bese requestelwa angithi phela lena angithi lawa amanye previous ayavela efonini yakhe ngoba phela umfowethu esimcelile thina uhlangana naye workshop uyile bahlangana naye wathola ukuthi akhona amanye ama-trip but le trip ekuthiwa nje kuyona siyibona embheka behleli naye workshop eThekwini. So kwenzeke kanjani ukuthi kuvela ama-trip ngemuva le wena obanjwe kuyona yokuqala ayiveli kanti kwenza kanjani? So le email nikhuluma ngayo ukuthi mangabe usuku request ukuthi mhlawumbe mawukuthi requesta kufanele yonke bese kuba ukuthi makhona inkinga usubhekana nayo sekufanele ukuthi uvule ifoni noma computer ubheke email address kuvele yonke imininingwane athi ayikho into enjalo. Mhlambe manje kufanele kucaca ukuthi ifishane isebenza kanjani? Losuke isuke ingezuvela njengoba wena urequesta imoto kuvela yonke into ibe in colors. Mayisivela ngemuva ngithi uyobona uma usushuthe isithombe bese uthola ukuthi mhlambe sesidelete ke mhlambe kusele ukuthi la kufa ikhanda lomuntu.
but amagama nemoto kuyavela. Yabo kodwa kusuke ngingafani nje ngoba yabona mangase ngikuvezele ngikhulume ngento oyibona kodwa nawe uyawazi uBolt ukuthi mangabe uBolt urequesta kuvela umuntu ombona ukuthi umzongcobo lo maye efika usuyambona ukuthi ubani lo mangabe kungesiyena uyakwazi ukubona umuntu esithomeni takuyena lo even nemoto mangabe ifika uyazi ukuthi mina ngirequest iToyota then manje kwase kufika uVW iproblem eyenziwa abantu ukuze bathole sebele imali iyona le ukuthi umuntu athi ngijahile usechazela istory udriver ngijahile ngicela ungibeke endaweni ethize urequest imoto enye wena why ujampe emontweni oyibona kahle ukuthi akusiyo uyenza kanjani lo phuthe njengana leyo so la ngoba ngike naveza nokuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi kunabantu akuyibona aba request abangena kwi-e-hailing ngoba siyazi ukuthi lezi imoto isebenza kakhulu ngomoya nge-network kodwa niveza ukuthi laba bantu basuke beblockiwe ibona abagcina benza ubugebengu kulezi imoto anazi ukuthi bangena kanjani mhlawumbe kwesinye isikhathi manethi niyabheka nenze research nithola ukuthi kuvele enye imoto kodwa ku request enye mhlawumbe leyo moto leyo kade yafa yenzeka kanjani lonto ngoba lokho Mr. Ngcobo kuzoshiya umbuzo ukuthi kushuthi akukho ukuphepha kahle kuyona e-hailing uma ngokuthi mhlawumbe nizothinda nabantu abablockwa ngenxa yezathu ezithile kanti naniqinisekisa kanjani ukuphepha kwamakhasimende ukuze umuntu ablockwe ublockwa ngoba kukhona izinto akade eyifakile kwi-e-hailing ekuyezakhe wase wane behavior engekho right eyenza ukuthi azagcina seblockwa kwi-app it's either kukhona icustomer la complain ngokuthi ushayile ngabe ukuthi akahloniphanga bese begcina bethatha inqumo zokuthi akablock but uma ngabe sekuthiwa khona odriver abablock yilabo driver akade besebenza vele kwi-e-hailing uthola ukuthi useme emashop umuntu uyaqhweba isetolo ufuna yonke lento ukuthi woza mfethu ngithathe ngo150 lo muntu kade esebenza kwi-e-hailing uyazi ukuthi ku-industry e-hailing kuhamba kanjani even nathi njengoba ubona kukhona let's say uBolt isikhathi esiningi into eyenzakalayo uthola ukuthi umuntu uyakwazi ukwenza i-app yakaBolt manje a request ngayo ngoba i-customer verify angalutho uthola ukuthi udriver sebelimala kanjalo lo muntu une trip A1 uyaqala ukurequesta manje uzothi mayisenza ubugebengu ngaleyo nto leyo yaphinda ishintshe ingakho sayisacela ukuthi uBolt kwesisikhathi siyacela ukuthi kube kufane nathi uma request umuntu angimbone ukuthi uyena lo muntu but kuyafana futhi ngoba wena mawufika uhamba nabangani bakho no4 angikwazi ukuthi mina ngizothatha wena kuphela bese ngithi ngizohamba nawe ngoba wena urequestile so laba fowethu ke laba abanye abangenayo ama-app ngasho ukuthi abanye baba benza ubugebengu ngoba ekugcineni umuntu ufika aqhweba umuntu lapha mangabe esemtsotsa umuntu uzotholakala kanjani lo muntu lo kanti thina masithi usebenza nge-e-hailing urequestile walandwa kini wahanjiswa kini wena futhi wena uqinisekisile ukuthi imoto ngiyibonile yona udriver uyena so mayithatha lo muntu uzokwazi ukuthi umsecurity ukuthi umfune usitshele ukuthi nanga umuntu engimrequestile uhamba ngemoto ethize lo muntu okuqhwebile kade uyihambela wena navumelana ko150 ayikho into esingakwazi ukuyisho so kule statement esikamfowethu ukwazi ukunikeza isithombe esicela siyacela ukuthi aveze imoto eya request udriver request ukuthi wayibizwa ngobani imoto kwakuyimoto uhlobo lule moto kwakuyisikhathini esuka ngoba mangabe kungaveli ima record lapha kuBolt kunzima ukusho okusho ukuthi mangabe kuzovela istatement ngoba yena uthi i-trip ya wipe yasuswa okusho ukuthi ngale la kusave khona ama trip kaBolt ukhona umuntu okwazi ukungena ngale ama trip kaBolt phela kaBolt khona kaBolt njengana mangizotshintshela ekhaya njengoba ngila eCruise kune account la ekhaya umuntu okwazi ukusebenzisa i-account lo muntu uvumeleke ukusebenzisa i-account yabo uma save wala ekhaya ake ngisho njalo so ukhona nomunye umuntu okwazi ukuthinta i-account ngaphandle kwalomuntu ovumelekile la ekhaya athinta i-account so ingakho ke sithi no Bolt uyakwazi ukubona i-trip eyenzekile ingakho futhi uBolt eyayikwazi ukuthi mangabe ukuthi khona umuntu obanjiwe ubekade requestile imoto uzoyiveza uzosho nansi imoto ekade isuka la ngaleso sikhathi leso udriver uzokwazi ukuthi ablock investigate wena udriver nithi senkundleni zokuxhumana kunilimaze kangana nabantu babhizi bayabhala enkundleni zokuxhumana bathi uBolt awudelete ususwe kunilimaze abafethu abaningi including mina ngiphila ngayo e-hailing yabo so uma ngabe kuzothiwa uBolt awusukuso kukhona abantu aba-honest abasebenza honest la emgaqweni abangeke baze benze ubugebengu ngalezi zinto esizisebenzayo kukhona abantu abakhokhela zona lezi imoto ngawo lo Bolt and Uber usebenza la emgaqweni so uma ngabe kuzoba khona umuntu ozosebenzisa i-platform yokuthi uBolt awususwe ekubeni singenayo information egcwele yokuthi wagcwelezeka kuhamba nje sizophila kanjani kuzophilisana kanjani ngoba phela fanele umuntu acacise ukuthi uma ngabe uthi kwenzeka nansi into eyenzeka
ngicela ukuthi ningisize nathi imoto yangibamba bese sithola le information njenganaleyo. So uma nithola ubufakazi njengamanje ukuthi mhlangane noma beyahlangana ngizwa la mangaphosisi khona kuyena kuvezile ade nikhuluma kwendawo ukuthi ngizovula icala nizolivula ndlela ngicala icala liveli likhona emaphoyiseni kodwa manje besothi thina sizocela ukuthi amaphoyisa asebenzisane nathi ngendlela yokuthi lo driver lo ubafu mangabe ukuthi unesiqiniseko sokuthi lento yenzeke akaveze yonke information efonakalayo. Uma ngabe kungenjalo kofanele avule icala lokuphazamisa ukusebenza nendlela esisebenza ngayo ngoba egcineni okusho ukuthi khona abantu ekufanele baphelelwe itoho ekhuluma iphutha. kusho ukuthi yini enizogcina nivula icala manje Kofanele silivule icala no Bolt besingamncenxa futhi naye ukuthi akalivule icala lokuthi uphazamisa indlela yokusebenza kwakhe la eSouth Africa. Welcome to Nkosi Samsons. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Mzansi ufuna justice for TikTok alegama layo nguSimthande Miyeza after bige ukuthi i-Boils Drive imbambe inkunzi yamrelease the following day abamthathela imali takhe tonke and people were shocked. Some people were even saying ukuthi ba-delete Bolt app vele le app leyana inemaphara, and it's not the first time incident lefana nalena yendeka seyendeka emahlandla lamaningi kakhulu. But umuntu lomele Bolt uhambe lapha emsakatweni wayephikisa lo lokhulunywe nguSimthande sengukuthi akukho nje nala kubonakala khona requestile, so badibuda ukuthi kwendeke njani azakhuluma indzaba lefana nale. Basically this person was saying ukuthi Simthande lied to the public ukuthi ubanjiwa yikho lento la ikhuluma ngo, but people are saying ukuthi was still stand with Simthande ngeke azaqambe manga uyozuzana ukuthi aqambe manga, and vele incident lefana nalena ihlezi yendeka lapha kuma Boils vele kugcwele maphara kugcwele nje bantu labanebutsotsi ita batolwa nebantu batoshaya abantu bantu athumba nje vele hlala kwendeka bukhwirihwiri. So people are saying ukuthi bafuna justice for Simthande, abafuni nje kuva story the Boils letithi hey uSimthande akabonakala requestile, because some were even saying ukuthi bayakhona kuyicisha lento leyo ukuthi ngabonakala ukuthi umuntu uke wa requester. So now they are trying to defend their image. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.